ilimi. Okay. Uthi hayi lento yabo uthola ukuthi ngoba nakho bayasho. Yabo? So something no. We understand? Kusho mangidumisa fanele ngikhuluma ilimi. Ngicela ukuqashonisha namhlanje. It's all about ukuthi uzwe usibamba ufundise ekhuluma ilimi. But let ingawe. Ngoba umuntu uyadumisa kusuka into uwe ethuleni kwenhliziyo. So into ozoyikhuluma noma ukhuluma isisuthu noma isivele ufikele isivele akalelanga indumiso yakho. Akazi uku-understand vele omunye umuntu. Akazi uyi-understand lento oyikhulumayo ngoba akayi-understand vele into osuka kuyona. Nekwazi ukuthi uzudumise. Sibuyele kokukhulekile. Besabonga, sipheza. Sibonga ngezinto. Sadumisa. Now sizekhulekile. Ingakho ngithi ibe ithanda ukuba shekile lento ngokubiza amagama indlela esosebenzisa ngayo ngixolisa mema usiba because isisuthu sangiphuma ngale ngathi ngizalwa ngiziswa neThekwini kodwa ngazalelwe eGarankuwa waseGarankuwa hospital hayi ngisikipha emakhaya. Now ukuthiwa kulento the prayer abanye bathi ngiyakhuleka abanye bathi ngiyothandaza. Uma usebenzisa lelo gama understand ukuthi igama lokuthandaza. Khona lezi ukhona lezi oyesebenzisa simela sithandaza. Khona uthandaze. Angizobuzana ngicela nje usho kusenhlizweni yakho ukufikayo manje. Thandaza kusho ukuthi ayinozolala ngeke phela saza lokuthandaza ngeke ukuthi asikaze sibuze namhlanje ukuthi ukuthandaza kusho ukuthi sorry angithi niyazi ukuthi isenzo sisuke sibize sisusala ebizweni kuthiwa le doing word isuselwa kuthiwa isenzo sisuselwa ebizweni. Ibizo liqamba isenzo. Uyezwa thanda yini? Thanda. Isenzo. Thanda yini? Isenzo. Za usukusongelelana. Jobelile. Sisijulile. Sejobelele. Why is jobelele? Ngicela ukushiya nawe ke lokho. Right? Ngicela ukushiya nawe. Kube nento ezozihlupha ngayo khona uzogcina ukuthi uye ukukhuluma izinto ongazazi. Uma usikhuluma into funa ukuthi isho ukuthini lento engikhulumayo. Right? Uyazi khona izinto abazalana abantu abangayi-understand. Ngaqala nje uku-adopt igama lokubiza uNkulunkulu ngenxa yokuthi khona into engase ngiyitholile. Ngambiza ngomdali. Because ngafind out ukuthi khona uGod abanye baqala ngo-capital letter omunye uqala ngo-small letter. So ngeke ngichazela abantu bakhuluma uGod. Hayi ngisho no-small letter ngisho no-capital letter. Yabo ngoba ngithi singifike futhi yilo ngichaza leyo nto. Yabo ngeza futhi kuthiwa uNkulunkulu yabo ukwasuka kuthini abengakwazi ukukhuluma ilanguage ukuthi mukhohle isho khula kakuphi nina nenze njani izinto zenzeke bani. Hayi sikhuleka kuNkulunkulu. UNkulunkulu yabo ngaphuma kuleyo nto yabo ngiyikhuluma uma ngabe ngikhuluma nabantu ukuze understand ukuthi sijwayelekile but i-decision engayithathile ngathi umdali ngambiza kanjani ngoba vele alikho igama sonke simbiza ngendlela esithanda ukubiza ngazo akithi ngiphuma lapho ngoba ngiyazi ukuthi ngithe umdali ungangibuza ukuthi ngithini ungangibuza ngichaza ukuthini yayibona leyo obvious so ibalulekile ke nale ukuthi masithuza amagama azokwazi ukuthi ahlale ngqo umuntu akuzwe angacabangi ukuthi uthi yabo. Now ukhona le party yokukhuleka ukukhuleka bazalwane nakhona futhi kuney'ncancelo ey'ningi angithi khona ukukhuleka lokho ukuthi baba angithi niyabazi kodwa kaze ngilotshole
abalothola bayazi ngithi abalothola bayazi ngithi yabona sikhona sisebamshaya uzalothola ngithi awuzalothola belithi ngizokhuma mqala phela uthi ukhulekile ukuthi mina nawe uzwe ngalesikhathi befike ekhaya Mazini ngeda yabona lokho khuleka njalo sithi ukukhuleka lokho bese kuzoba ukukhuleka lokho kokobopha yokukhuleka intamo ikomo nani yothatha lethi uyikhuleka entweni ethizela ngithi ikuphi ukukhuleka basho ukuthanda sebenza ukuthanda uyikhulekile abantu bathi uyikhulekile akithi uyikhulekile so kanti igama le prayer lesintu dumisa angithi dumisa isikhufana isikhulumo lesisithi pray sisithandaze lo ngakawa oh yiwona sekwona angithi cha uthandaza ngengusho kazi ningizothola ngeke unako ukukhuleka lokho sekuyilona gama bazalwane khuleka sekuyilona isisebenzayo yasazi lo angithi sazi lona ngithi siyasebenzisa futhi ayikhinkinga but ngicela mhlambe le nje ngibe nomusa kuleli lokukhuleka ukukwena kodwa nakhona ngisho ukuthi nje njalo but understand into eyodwa ukuthi uma ulisebenzisa ngisho malisebenzisa ngale ndlela leyo uchaze ngayo uyahuka uyayikhunga kodwa khona into osuyihlanganisa nayo thank you so lize libe ngcono angisho sikhethe namsebenzisi maqhubeka ukuthandaza qhubeka usho prayer yabo rapela yabo kodwa into asithi masikhuluma noma siyenza ayibe neminingi oyi-understand ayo wena so that when you start uma uthi ngiyakhuleka then it means usho ukuthini ngiyazibophezela therefore uma sengizibophezelile ayikho into engizoyikhuluma la ezophinde futhi ngihlukanise nale nto ngiya-understand umuntu wesifazane uma usebenzisa igama lokuthi ngiyakhuleka ngoba nalelo kuthandaza okuncane engizokusho kunothanda phakathi mhlawumbe lelangweni yogcina selitholile ukuthi isuka kule ngoba into eyo asithi masisebenzisa amagama siwa-understand so it means masikhuluma ngokukhuleka umuntu wesifazane okhulekayo umuntu wesifazane wanje ukukhuleka akubona kokuthi wena usho off ukuthi ukwazi ukukhuleka ngelimi ukwazi ukukhuleka kanjani but ukukhuleka ukuyibuka ngisho ukuyihuka uzibophezela njengamanje nginika isikhathi sami nokuthi ngikhulume naloyo ngifuna ukukhuluma naye understand uyazibophezela ukuthi mina njengomuntu wesifazane kunesikhathi ekufanele ngikhuluma nomyeni wami ngabe ngikhuluma nonkosikazi wami ngabe ngikhuluma nobani wami understand but kunesikhathi thina-ke ezabazalwane kunamhlanje content sesikhuluma ngayo ileyo ukuthi uma ngabe sikhuleka sikhuluma nomdala leso senzo leso esokuthi nje ukwazi ukuba kanje uyayizwa lonto so uma-ke umuntu usuyigugile naye isuyingasekho enye i-platform ukuthi manje angikwazi ukuthi ube khona into engibukayo niyibone lento noma ngabe kuthiwa ungangibamba ngey'ndlebe nje ukuthi mase ngikhonethe kuwena yini enye engangishonisa ngala yini enye engangishonisa ngala yini engangilehlisa ngoba mangiyaphambili iphambili phela angithi ngoba ngiwubeke kanje noma bekuthiwa ngibeke kanje but ayikho into engangishonisa ngala so bese kufunakala abantu besifazane be-MCI abazoyibophezela ngoba once wayibophezela usukhonethe ngempela isuke ingasekho enye into fana nabe kuthiwa bayikhumba balenga lapho usuke engasezi ukuya phansi phansi uzoleka then it means uconnected uyozaqaqa okunye umuntu but yena ngeke akwazi ukuyenza lelo yena othatha intambo azikhulu so namanje wena usukuthatha isiqubo sokuthi ngisenkonzweni ngizokhonza therefore
zonke. Ngoba uma ngikhunge kuyena angikhathali ungathi ngisho usukibuza ngibambekile. Ngisho suzama ukwenza ngisho ngisaha ngizosala ngaphezulu. Kodwa wena zama banina. Banina. Goma. Connected. Webazalwane, I guess understand into esikhulumayo. I guess understand the language sisisebenzisayo. Semkhulekweni. I guess ngamix isikhathi singakafanele. Ngoba masimix sekuluza iminingi. Kuluza iminingi, I understand ikhuluma ilanguage. Ovamise ukusebenzisa ilanguage yakho. I understand. Because more understand the language yakho uzokhuluma yona. Mangithi ngiyadumisa. Ayikho enye into engizoyenza. Ngiyadumisa. Ayibonge Nkosi. Bangizwa bazalwane. Mamthembele ukukhuluma ngendaba enkulu. Yokuhlangana. Part of the things ezenzakala ekuhlanganeni. Indumiso. Yes. Ukukhuleka. Ubonga. Uthi awukazingathanda. Now, uma usuthandwe kangaka. Wenzani unikeza uthando lokuthanda kangaka. Ngeke ngathi kusazweni singivala. Ukhona umuntu osakhala impostoli. Ngiyazi ukuthi le ba sensitive kwabanye abangaunderstand. But ngiyathanda ukuyisho. Ngoba nami uma ngikhuluma uma ngasikhulume ngerape manje. Nami kadlula lapho. Uma ukhuluma ngerejection. Nami ngarejectwa. Uma ukhuluma ngokuthi awazi uzolala udleni. Nami ngalibonda uphutshwana okwakusele angazi lapha ya ephepheni la 1 kg ngazi kwakuwalishonothe kweni kwakwenze njani usuzunezinto ezimnyama lezi amabunana ngamaqaba noma yini lento emagundane ngiyakwazi ukukuhlukanisa ngikhiphe bona ngoba ngifuna lempushana ukuze kube khona okungena ngaphakathi uma ukhuluma ukuthi awazi ukuthi mawusuka la kanti uhleli nabangani bakho bekukhiphile because bona bayazi inkingo kuyona uthi uzokusuka la yolalapi uma ukhuluma ngokusuka kwi-double story house yohlala emjondolo ngiyazi ukuthi ukhuluma ngani ngiyazi ukuthi ukhuluma ngani ayibonga Nkosi Amen. So bibalulekile indaba yokubazalwane akashintshe tone akashintshe language. These are the things ezenza noma ngabe uSaturday wami upintshene kangakanani ngize ngishawe ikona ukuthi ngempela khona izinto engikwazi ukuzenza kodwa ngisuke ngithi inhliziyo yami angikwazi ukuhlangana angikwazi ngithi mina ke embuzo wami ukuthi yini kulezinto uNkulunkulu asenzele zona yindaba wena wahlala nokureshwa usemncane up to today yini lebikusustain yindaba ufanga ufanga the time of reject ufanga ngani akubuze lo mbuzo ukuthi nana mhlanje na 24 years 25 upwards bani usakhuluma leyo nto manje usabambe leyo nto manje but usuyile esikoleni awuqeda grade 12 uqede kanjani usuyile ukwenza interview wasebenza kahle bawuqeda kodwa wakwazi ukungena wenza interview wasebenza udlule kanjani wena waresho yini ususebenza usunako konke ungaqali manje ukuthi yazini kahle mina akumina nenkinga lana umuntu oyinenkinga lo wangrave Nkosi yami angikwazi ukuthi ngithi sengiblessiwe ngaze ngathola umuntu ongithandayo ngiselokhu ngimcompare nomuntu owangrave nomuntu owangihlukumeza
uNkulunkulu wakhe sekusustain isikhathi eside kangaka. Ubonga ngani? Ngokuthi uhlale nje. Uthe yabayi hey ngeke ngathi ngibhizi kakhulu. Usho umuntu kade ekhonzwa kanye neMC ayiSunday. Ubaqala nje Saturday yasisawu2. Omunye maqala iFriday kusawu2. Asikabi nendawo base nendawo ukuthi kuyongabi bikho umuntu. Ngoba ngempela ayikho into engakusustain ngaphandle ukuthi ucwile. Yeah. Every day ukhuluma nabo ukuze umntwana akwazi ukukhuluma isingisi kuphindwa njalo. Ukuze umuntu akwazi ukwenza into phindwa njalo. So wena uzohlangana ngeSunday, uyaphinda ubona la Sunday kube usangizwe. Siyozobuya umfundisi wasebaningi nje. Hey. Uso mina mfundisi. Ayibonge Nkosi. Amen. Ngiyacela bazalwane. Bashintshe language.